Nasa TNT ngiyabangenelela manje nenja yo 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 yo. Amantombazana asemahle azobhokoda shaya itatama abhokoda lilanga liphumile yahlaba bish bish tephe bagqoka amabhikini baqhabhezela bagqoka izinto Edolobheni ziyawa kumnandi wayawa umuntu mekhona ziyabuya bashikhwama sandele Sengithandela busongajwayelekile. Evakashele sini kahle hlale nethezake sengaboni uma sengihlale ecophelele Cebela mncika kwena siphane ulwazi amazwi amnandi nalayidubane ungaze kudlakala kuyashesha la. TNT. Ukuvuka usukumaru namakalabha entabeni ngusefleka liphakame ingakafiki kumhlophe kubomvu lwandle ngangobaba inhliziyo ibhekene nawe dalifunani gqumisa imizwa yami shakakalelo emagagasini nganami asebhishi komele bambelele sakale phumpu engilithandayo dawunyamanzi ngithobela inhliziyo. Ngiyangikhohlwa noma ngilelinge yakuboniswa dlalela phezulu udela uziweke uqhuma bhoza hleba kuthina. Ngikubambele eduze sibhabhadisane singagwilizi zisani. Sibusisane siphumelele nasebezugwele ngibela sesithulayo. Yo man, Iphupho mcebisi ngiyayithandela yenza imali engabaleki. Amadola, amapound, namayeni, amagolide, namadayimani wathwala la. God bless Pop Date yenza lento. Ngiyabangena ngisabawela ngiyancola ngibaphendula amagwala. Abafuna ukuluvalo phuma umlomo yabezwa yonke into abayishoyo bayakhala. Abantu beni bayishaya ngamhla bengifuna bayongithola. Ngathi bayazi ngeke ngibaxhaphaze kwa-chappies. Babekuboni bayekufuna baphendukana ungabanaki. Cela imizwa yami bengayiphuli bengangishaya emva kwendlebe. Bezela kuyobe ihlobo emnandi mathekeni achithekile inhlobonhlobo. Mina ngobe ngibhekene nawe ngikuthanda ngiqala ukubona. Akekho njengawe angichazi imizwa yami yokulalela. Mfundisi phansi hlangane ngaqala. Asibambisane isikhala lesakusohlezi khona. Ungekho impilo yamile ambisonwabi ngisho bhatata yazama zambane lopondo. Insimbi yashintsha ngisabanje edambela. Ngibuyisa amandla uzibandlela ngibambele imandla. Lasezeni ehlangane sihlobo umehlo amadala. Cela benami ngijabule inhliziyo ichichime. Ngazi ngalezi ngigibele emadwaleni memeza igama ukuze umhlaba uzongezwazi ukuthi ngowami. Bhalwe phansi. TNT lendile. Mntana wakuthanda ekhohlanisa siqeda iminyaka phinyoba phinyola bakhala ngendaba bahlala naso ngibenza ubonakala ngishona kwenhliziyo encane bazenzomsuku Ngiyangiletha kuwena khamphele letha wena bathi ngilayithile yaphutha amathena azwela ncishani bawungangithulisele bakhala ngamana ngikwenzela umusi ulalinatha nezolo ingivumele yabe ungenele vula ngivale nge-TNT.